Ngibingelele lonke umiphambi kwenu Wandile Ngcobo Mama Smile media assistant officer yeZulu Society inhlangano enkulu. Namhlanje besibuka umdlalo we-netball iVets Zulu Society amantombazane bendlala nansisi. Awudlala neSimba Central. Kimba Central. Ngithanda ukubuza ke nje bandla ukuthi kuyo yonke into beyenzeka la, how was the game? Sidlale kahle but asiphathwanga nama result esiwafuna, but the game overall was good. Okay, so going forward, what do you think you'll have to improve? Kuningi ne, kodwa going forward I think okubaleka kakhulu ukuthi we have to learn to play together because angiboni siyakwazi ukudlala ndawonye eqala and then senza amaphutha amancane of which ama rules enebhola basic vele silungise futhi lapho, but okuye nokunye we are good players and sina i-capacity yokuwina ukuthi nje angazi kulahleka. Hayi, ngiyakuthola, siyabonga sisi.